Ngiyanibingelela ke bazalwane egameni lika Jesu. Thanda ukubingelela ngokukhethekile abazivakashele namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe kanye nathi. Siyayibonga inkosi ukuthi inike namandla ukuthi nizohlanganyela kanye nathi. Ngibingelele ke bonke abala ekhaya egameni lika Jesu Kristu. Amen. So namhlanje bazalwane ngifuna ukuhamba emazwini amfundisa ukhoza bewashumela kulamasonto adlule la abekade sifundisa khona ukuthi uNkulunkulu masimncenga uyasenzela izinto akasiyena uNkulunkulu ohleze egodla njalo noma akasiyena lo uNkulunkulu ehlezi simveza sometimes uNkulunkulu oqinisa inhliziyo ongafuna ukusipha izinto uNkulunkulu ngathi inhliziyo yakhe nje elikhuni akafuna ukusipha izinto ufuna sihlale sihluphekile sinjalo. Umfundisi ukhoza ke kulamasonto adlule uke wayeveza lento yokuthi uNkulunkulu onomusa uyapha futhi. Intshumayelo yakhe yokugcina ubeseveza ukuthi uyakwazi ukuxoxa noNkulunkulu uyiveze kanjalo wathi uyancengeka uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha kumqondo. Kodwa iangle mina ngiza ngayo namhlanje ukuthi kukona konke umfundisi ukhoza sekushumayelile ekhuluma ngobuhle bukaNkulunkulu noNkulunkulu epha izipho ezinhle kubantwana bakhe. Mina ngiza nakho ke sine duty nathi ukuthi kumele simbonge uNkulunkulu. Uma sizwile ubuhle bakhe sizwile ukuthi uyasipha izinto esizithandazelayo uyasiphilisa masigula uyasinika konke kwasemhlabeni nokwasemphefumulweni nathi ke sabazalwane sine duty yokuthi kumele simbonge uNkulunkulu ngalezo zinto. Ayibonge inkosi. Namhlanje indaba yamilele lapho ukuthi kukona konke sisikuzwile kulamasonto adlule namhlanje ngifuna sizoveza ke indima kumele sidlale thina uma inkosi sisibusisile ukuthi simbonge uNkulunkulu. Siba abantwana ababongayo siba abazalwana abamngela enkosi mase futhi siyayidumisa ngezinto inkosi esuka isibusise ngazo noma ngathi izinto zasemhlabeni noma ngathi izinto ezispiritual zonke vele izinto uNkulunkulu asibusisa ngazo usibusisela ukuthi simdumise kusizakale nebandla nabanye ngokunjalo. Ayibonge inkosi. Namhlanje ngifuna sibheke incwadi kaLuke chapter 17 wakhona. Sizobheka amavesi kusukela kuverse 11 siya ku19 wakhona. So into engifuna sibheke la ukuthi okokuqala kuhle ukuthi sihlezi simcela uNkulunkulu ukuthi asisize ngezikhathi ezinzima. Okwesibili engifuna sikubheke la ukuthi mase sithandazelile lezo zinto ngezikhathi zobunzima simele phela ukubonga simdumise uNkulunkulu uma eyiphendula imikhuleko yethu. Okugcina asibheke ukuthi asingaba abazalwane abacelayo kuphela bangabongi kuNkulunkulu. Bakhona abazalwane abanjalo uma sebethandazile enkosini iyabapha izinto abambonga uNkulunkulu. Babone ngathi ba entitled kulezi zinto kumele uNkulunkulu anginike lezi zinto ngoba vele sengiyakholwa. Kumele vele uNkulunkulu angibusise kumele vele uNkulunkulu angihlenge ezifweni zasemhlabeni noma masikhona ashesha siqede. Kumele khona abazalwane abanjalo engithemba ukuthi asinabo la ekhanyeni. Kodwa ke sibukeke incwadi kaLuke chapter 17 uverse 11 from verse 11 kuya ku19 wakhona. Isihloko sithi ukuphulukiswa kwabanochoko abalishumi. Kwathi uJesu esahamba elibangise eJerusalem wadabula eSamaria naseGalile. Esangena emzaneni othile wahlangana namadoda alishumi nochoko emabuqamama ayisememeza ethi Jesu Nkosi sihawukele. Lapho esewabonile wathi kuwo hambani niyoziveza kubapristi. Kwathi esahamba ahlanjululwa enye yawo ibona ukuthi iphilisiwe
yabuyela emuva imdumisa uNkulunkulu elikhulu, yakhothama yathi mbo ngobuso ngasezinyaweni zikaJesu imbonga. YayingumSamariya. Kepha uJesu wakhuluma wathi, akuhlanjululwanga yini abalishumi na? Bobaphi abayishagalolunye? Abatholakalanga yini abaza kubuya bamnike udumo uNkulunkulu ngaphandle kwalo wabezizwe na? uJesu wayesethi kuye, sukuma uhambe, ukukholwa kwakho kukusindisile. Amen. Ma sifunda le ndaba bazalwane, indaba nje esijwayele le ebishunyelwa einkonzweni nesiphuma kuzona zokuthi kumele uNkulunkulu livulwe lelizwi kodwa futhi at the same time mase silizwile lishaya indiva, siphinde sibuyele kule miqondo yethu yokuthi ngoba vele sisindisiwe kumele uNkulunkulu asiphulukise. Kodwa ngifuna sibheke le ndaba namhlanje mase singena kulento engisho ukuthi asiba abantu ababongayo, asikwazi ukumbonga uNkulunkulu mayesenzela izinto ezinhle. Uma uJesu ehamba ehlangana nalamadoda njengoba izwi lichaza, hlangana nalamadoda ayishuma nochoko. Niyalikhumbula uchoko iOld Testament ukuthi uchoko lalifika kumuntu uma kune judgment uNkulunkulu amnika yona lo muntu, ukuthi nanga umuntu mhlawumbe usephule imithetho uNkulunkulu ayibekile futhi akaphenduki kuyona, inkosi mesimshaya ngochoko lo muntu. Mayisimshayile ngochoko iprocess yayithi umpriest kumele ayomhlola lo muntu, lo muntu ahamba ayoyiveza kumpriest ukuthi senginochoko, amhlola umpriest mase emkhiphela ngaphandle kwenkambi yakaIsrael, ahlale lapha ngaphandle for 7 days. Kuyothi mayese phinda buye amhlole kwesibili umpriest ambone ukuthi usefanelekile yini. Mase kuqala le process yokuthi kumele agunde zonke inwele, mashefe nentshebe, mageze laphana up until umpriest azamnika uthumbs up athi use right, usengabuyela azohlala kanye nabantu bakubo noma nesizwe sakaIsrael. Lamadoda ma ethola uchoko, so understand ukuthi uJesu la akakafi, so imithetho yeOld Testament isa applicable, akakaye esiphambanweni, akakafi, leyanta ikapheli yonke. Ma uJesu edlula kule ndawo uyawabona lamadoda ayamemeza, Jesu sindise, safa nalo uchoko lithe phela kuthina. uJesu ma ephendula uthi hambani noyiveza kubapriest, ngoba kwakuyiprocedure neprocess leyo ukuthi ma onochoko eseyibonile wayidentifya sekumele abuyele kumpriest ayoyiveza ukuthi usenjani. Ma ulibheka la ku verse 14 uJesu ma ethi ababuyele kumpriest, sithola noma uthola umqondo ukuthi bese bevelile okokuqala kumpriest ngoba bese beyibonile base bekhishelwa ngaphandle. Ingakho vele bengaphandle ngoba ngokweprocess mase identify umpriest when uyaphuma for 7 days uyoma lapha ngaphandle, up until lo 7 days uphela uphinde ubuyele kwesibili eyokuhlola. Ma uJesu ke seqhamuka uyawafica lamadoda ayimix, mawuzwa izwi likaNkulunkulu ngathi khona amaJuda namaSamarians la ngaphakathi. Ma ufunda futhi izwi likaNkulunkulu uzothola ukuthi amaJuda namaSamaria awadlelani, kukhona ungezwani phakathi kwalabantu labo. Uyamkhumbula owesifazane wayehleli noJesu waseSamaria athi owaseSamaria kuJesu, ufunani kimi ngoba mina nawe asidlelani, ayikho relationship ekhona phakathi kwami nawe yini, ungikhulumisa futhi ngowesifazane even weswe nowesilisa kuzobe ngathi khonto ekhona eyenziwayo la. Yayikhona leyo tension eyayikhona. uJesu ma edlula la lamadoda vela imix, umJuda amaJuda amanye nangomunye omSamaria. Ma uJesu seqhamuka ayamemeza ngoba vele umthetho wawuthi onochoko kangasondeli kulabo abangenalo uchoko ngoba lalithelelana. Ubona isifo se-rash, uma ngase nje uhlangane nomuntu one-rash kabili kathathu nawe usuyalunyela uqale lento develop. Ma behlangana noJesu sebabona abafuni nokusondela kuyena, bathi Jesu sihawukele, sisindise kulolu choko esikulona njengamanje, sihlambulule kulobu buhlungu naloku ngoba asekho phela amongst
abantu esihleli nabo noma abasemakhaya sesikhishiwe ngenxa yalesi simo lesi sisindise usethu Jesu phindelani nizayo kumpriest ile second process ke manje yokuthi sebehlalile lapha ngaphandle sekumele after 7 days bayoyiveza lithi izwi likaNkulunkulu bathi ma besahamba bahlanjululwa yakhumbula ukuthi abe u10 lamadoda malifunda izwi likaNkulunkulu lo kunokuthi abuyele kumpriest sibona into entsha ezwini likaNkulunkulu engavamile neyayingenzeki ko Old Testament ukuthi umuntu ahlambuluke esaya ukuyoyiveza kumpriest ngoba wayefika kumpriest mase yamhlola kuma umpriest emdeclare as umuntu ohlambulukile kodwa siyabona uJesu eveza amandla akhe umpriest omkhulu ethi abahambe mebesahamba mase beyahlambuluka mase behambile uyajika lo uyabona sebehlambulukile le abanye abawunani ababuyi baqhubeka nendlela yabo uyabuya lo uya kuJesu lithi izwi likaNkulunkulu lapho sewabonile wathi kuhambani uyosiveza kubapriest kwathi sahamba ahlanjululwa enye yawo ibona ukuthi iphilisiwe yabuyela emuva kumdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu nali ipoint lami lokuqala nangu lo okade nochoko usehlanjululiwe akakafiki na kumpriest kodwa ma esahamba nangu uyayibona usehlambulukile uyabona ukuthi indlela asehlambuluke ngayo usengasondela even nakubantu ingakho lithi izwi likaNkulunkulu wafike wawambo einyaweni kaJesu uJesu semhlambululile ufike wakhala bakhala lapha bamemeza bacela usizo uJesu wathi hambani iveza mabeyiveza uyabahlambulula uJesu as they go along kodwa kulabo ababuyayo kubuya umSamaria hayi umJuda kubuya la noma kubuya umuntu vele ongenabo ubudlelwane namaJuda kodwa yena usehlambulukile wabona isidingo sokuthi ubuyele emuva uyothi inkosi ngiyabonga sikhalile was instructor sithema sihamba sahlambuluka endleleni uyabuya ubona ukubaleka kwenta kade ithandazelile uNkulunkulu amupha yona usebona ukubaleka okuzobonga nezozalwane siku verse 15 enye yawo ibona ukuthi iphilisiwe yabuyela emuva imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu into yokuqala esibonayo le ndoda ibuyele emuva vele sigcwele indumiso kuyona ibuyele emuva vele isiqalile yambonga uNkulunkulu yamdumisa ukuthi benginochoko ngihleli lapha ngaphandle sikhishiwe asinakiwe vele sinochoko sibona abantu ukuthi singasondela lapha kwicamp noma kulo city leyo uNkulunkulu sengiphulukisile angifuni nokuyoyiveza umpriest ngibona kubalekile ukuthi ngiye kuJesu ake ngibuyele kulo ngithe ngikhala kuyena wangizwa waseyangilekelela wangihlambulula uhamba endlele nje uyadumisa lo muntu akakayi ukuyobonga usadumisa noma ake ngithi usambonga uNkulunkulu ngendumiso uyambonga uNkulunkulu uthi kade inkosi sihleli lapha ngaphandle sesihlangane noJesu wathi asambe soyiveza sase siyahlambuluka along the way amshona kubona kwakuyinto that was unusual into engajwayelekile ngoba babesaya kumpriest phela bona babezothi mase befikile umpriest mayese ba declare or before ba declare kwakumele balethe imhlatshelo yokushizwa ma umuntu wayehluphekile ngalesa sikhathi kwakufuneka noma ijuba elizoshiswa igazi lapho mase lihlanganiswa nento ababegcotshwa begezwa ngayo ukuze lento izophuma emzimbeni le process yonke ayenzeki ngoba bakhalile kuJesu uJesu wathi hambani kodwa waphinde wabaphilisa as they go along uyabuya usegcwele indumiso nathi simele ukuba abazalwane abanjalo uma sesithandazile enkosini sayibona inkosi iba yinhle njengoba umfundisi uKhoza ade eshumayela ngokubuhle benkosi ephendula imithandazo nathi asibuyele enkosini sinjalo sigcwele indumiso Nkosi ngiyakubonga ukuthi ungisindisile kuloku kugula ngiyakubonga Nkosi ukuthi noma ungangisindisanga kuloku kugula kodwa angiguli njengabanye sengibabonile begula ngiyakubonga Nkosi ukuthi ungisindisile kulesi sono ebengingazi nokuthi ngizophuma kanjani namhlanje ngiphumile ngiset free kulesi sono kungenxa yakho ngithandazile wangizwa sengibona isidingo sokuthi ngizothandaza noma ngizobonga
Ayibonge Nkosi. Uma sabazalwane kumele senze njani? Kumele simdumise uNkulunkulu, sinejuthi nathi kuNkulunkulu omuhle kangaka osiphayo ophendula imithandazo yethu. Sinejuthi yokumdumisa nokumbonga. Uyayicabanga nje ingane yakho mayifike kuwena ikumemeza usangena lapha esangweni. Ma noma baba ngiyafuna mase uyamnika kodwa ngabonge. Kwenzakalani kumzali lonto? Imenzani enhlizweni? Imenza iba nemicabango eminingi ukuthi yini ngempela kade eyifuna noma ubona ukuthi entitled yini kulento ayifuna kumina. And mayifuna futhi uyabona ukuthi uzoyithola, mayiseyitholile akasiboni isidingo somuntu ophile leyo nto ayicelile. Neyizwa lonto bazalwane. noNkulunkulu naye unjalo masithandaza kuyena sicela izinto asiphendule singabuyeli kuyena iyamdumaza lonto iyamlimaza lonto abona ukuthi uDlamini nanti njoba de icela lento ubengayicelela ukuthi mase ngimnikile angidumise ngayo in return uyifunela yena uyifunela nje inkanuko zakhe uyifunela ienjoyment yakhe ayilethi sizo lento la kumina ayingidumisi mina njengoNkulunkulu kodwa ucelile ngamuzwa ngase ngiyamupha nathi bazalwane kumele sibe abantu abanjalo masi enkosini asiye sina ukukholwa lamadoda ayinokukholwa ukuthi uJesu uzowasindisa ubona indlela nje athi Jesu sindise ayingasho ukuthi Jesu sicela usikhulumele nompristi azosihola Jesu sicela usinike izinto ezizodingeka phambili mase siyoyiveza kubapristi bona mama ebona uJesu bayakholwa ukuthi mase sikhulume noJesu inkinga yethu izolungiseka laba abanye abawu9 ababuyi kuyo oyedwa uverse 16 uthi yakhothama yathi ngobuso ngasezinyaweni zikaJesu imbonga yayingumSamariya mayibuya le ndoda yize singatshela ukuthi imfica kuphi uJesu futhi kwamthatha isikhathi esingakanani ukubuyela emuva yomfuna uJesu imthole kodwa into ebalekile esho ukuthi yamfuna yaze yamthola lo Jesu omphilisile mayifika yathi imbongo buso mayithi imbongo buso culture ne tradition yakhona uma uIsrael edumisa uNkulunkulu babeguqa kwabona amaMuslim enza njani ayaguqa athinte ngesiphongo phansi same thing naye lo umSamariya mayifika ufika kuJesu uyayilahla kuyena akasakhumbuli nokuthi ayikonje mina ngumSamariya mina noJesu azidlelani kuyaphuma konke lokho ubona uNkulunkulu omuhle atheme ekhala kuyena womsindisa womphilisa wombusisa wabona ukufaneleka ukuthi akaye inyawo nayo ilahla yobonga uqale ngendumiso lo muntu mayifika kuJesu useyambonga uyamdumisa andizwe likaNkulunkulu lenza ngamabomu ukuthi liveze ukuthi wayengumSamariya lo wabuya ngoba lonto ifakazela leyo nto ukuthi uma sesindisiwe noma sesikholwa abusekho uSamariya abusekho uGreek abusekho uJuda sonke siyinto eyodwa uma ibuya uJesu uma ibuya uzothi mbo ebusweni bukaJesu uyakhuleka uyambonga ngayo yonke indlela uJesu usethi kepha uverse 17 kepha uJesu wakhuluma wathi akuhlanjululwanga yini abalishumi na this is the only time sithola kuJesu emazweni kaJesu iconfirmation yokuthi nalabo abanye bahlanjululwa kodwa bona basibonanga isidingo sokubuyela beya kuJesu uthi uJesu akuhlambululwanga yini kanti abawu10 la ngoba bonke laba abangicelile ngibenzelile ila sithola khona iconfirmation uthi akuhlanjululwanga yini abalishumi na masethi pho bapha abayishagalolunye baphi laba abanye abawu9 kwabuya umuntu oyedwa kade ecela 10 wabantu baphi laba abanye abawu9 ekumele nabo beze bazobonga bekho ingakho ngithe angifuni siba bazalwane aba ungrateful singabi njengalaba abavele bahlanjulula abacelile bamemeza bonke inkosi yababusisa bangasiboni isidingo sokubuyela enkosini niyayizwa lento bazalwane kumele siba abantu abagrateful noma ngathiwa inkosi isiceleni kuyona incane kangakanani inkulu kangakanani
lusamfanele udumo uNkulunkulu ngoba sisuke sicelile wasilalela wasiyasiphendula. uJesu ma ebona le ndoda before I address nayo ubuza nje umbuzi laba abanye baphi ngoba bakhale baba baningi bakhuleke baba baningi baphi babuyi ngani bezobonga. Nathi kuyenzeka sabazalwane sithandazisane sibe baningi sibe sebhandeni elilodwa sithandaze iqala inkosi sibusise abanye lezo ibusiso ibakhiphe emabandleni abanye ibaholele emhlabeni babuyele ezonweni zabo abanye bathathe into inkosi kade babusise ngayo bayokwenza ezinye izinto ababuyeli kumuntu ekade bezodinga usizo ukuthi bazombonga ababuyeli kuyena abasibona isidingo sokubuyela kulo babusisile. Akusiyona bazalwane ingqondo yomzalwane leyo akusiyona futhi imentality neattitude yomzalwane ekumele abe nayo ma esethandazile inkosi yambusisa awubaleki ubuyela kuyona inkosi uzoyibonga. uJesu uyathuka ukuthi laba abanye ngoba bahlamule nje ababuyi ngani. I'm sure inkosi nathi kuba kanjalo masothandaza sicela ukuphiliswa sicela imoto sicela ukuhlanjulula into eziningi ezahlukahlukene noma ngathi sipho isiphi isidingo sokunaso uyaphoxa kuyadumala uNkulunkulu ukuthi akasabuyi ngani pho uDlamini. Ngimzwile ngambusisa nika lento ayifunayo ngoba ngiyiveza njengoNkulunkulu omuhle othembekile kodwa uDlamini akasenzi iresponsibility yakhe yokuzonga azodumisa uNkulunkulu. Into enjalo bazalwane isa applicable nakuthina sabazalwane basekukhanyeni ukuthi ma sesithandazile inkosi yasizwa asifunde phela ukubonga. Uyakhumbula ukuthi wawuthandazela kanjani lo msebenzi? Uyakhumbula ukuthi wawuthandazela kanjani lo muzi leyangane lokwakuphiliswa emzimbeni? Uyakhumbula ukuthi wawuthandaza kanjani ucela inkosi ukuthi ikhiphe kule depression neanxiety owawunayo? Nedi inkosi yakubusisa wena usabuya uzobonga. Hleza abanye bathandazile futhi babusisiwe esihleli kodwa bakaze bahambe bayobonga bethi inkosi sengizwile ukuthi uNkulunkulu omuhle kushunyayeliwe ngawe kulamasonto kodwa inkosi ngiyasoleka ekuthena ngikubonganga. Uyangilahla unembeza izwi lakho liyangihlala inkosi. Uverse 17 usethi kepha uJesu wakhuluma wathi akuhlanjululwanga yini abalishumi na? Pho baphi abayishagalolunye? Abatholakalanga yini abazobuya bamnika udumo uNkulunkulu ngaphandle kwalo wezizwe na? Uma uJesu esho lamazwi interpretation yami la was that mhlambe lo ya9 kwakwamaJuda lo 1 kwakumSamaria. Uzwe statement sakuthi kwabuyo wezizwe baphi laba abanye? Hleze laba abanye ngempela baba amaJuda and uJesu wayilindele ukuthi mhlambe yibo ngempela abangabuya. Mhlambe wayilindele ukuthi lo mSamaria ngeke abuye ngoba vele khona le tension ekhona phakathi kwamaJuda nabantu bamaSamaria. Kodwa uthi uJesu ngaphandle kwabo bonke ke laba bephiwe kwabuya nje lo umSamaria baphi laba abanye? Inkosi still isa consent ukuthi iphilise bonke abantu kodwa akekho ofunyanwe ebonakala ukuthi abuye ngaphandle kwalo wase Samaria. Sinathi simele ukuthi sibe kanjalo bazalwane. Noma abanye bengezi ukuzoyibonga inkosi sebethandazile bengakuboni ukubaleka kuthina ezabazalwane bangempela siyabuyela siyoyibonga inkosi. Ngoba si understand ukuthi vele isipho esisitholile noma ukuphulukiswa esuke sikutholile ngaloso sikhathi kuwethu ukuthi mase sikubonile sibuyele enkosini sithi inkosi siyabonga. Igama lakho likhulu umele ukudunyiswa akekho ofana nawe. Inkosi asiyibongi nje kuphela ngezinto eziphathekayo zasemhlabeni. Ake sibuke lapha yamahubo 103.
Sizobuka amavesi nje u1 kuya ku5. Uthi uvesi 1 kuya ku5, mbonga usimakade mphefumulo wami. Konke ongaphakathi kimi makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge usimakade mphefumulo wami, ungaze wakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Yena othathelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangokubele, osothisa ukulangazelela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Umbhalo wamahubo uma ebonga uNkulunkulu uthi ngifuna ukubonga uNkulunkulu even umphefumulo wami uqobo ubonga uNkulunkulu. Umphefumulo wami umbonga uNkulunkulu ngoba na uyena othethelela zonke izono. Yamuzwa lapho verse 3, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Yena lo uNkulunkulu othethelela noma opha izinto eziphysically uyayinakekela nemphefumulo yethu futhi. Uyasikhipha ogibeni lesono asibuyise ebungcweleni. Ngakho ke ma ekwenza lokho sifanele ukuthi simbonge uNkulunkulu. Uma esiphilisa inkosi ezifweni esinazo enyameni, simele vele ukuthi siphinde sibuyele siyombonga uNkulunkulu. Ngoba vele uyena usimakade osiphaye lezi zinto. Futhi uyena ophinde futhi abenjani asiphulukise. Kumele sibe abazalwane abanjani ababongayo. Singabi abazalwane abathandaza mase bethandazile, mase bethola izinto, mase beyabaleka. Ngoba manje uNkulunkulu uyivezile wathi uNkulunkulu ophayo, kodwa manje nathi mase sitholile sinejuthi yokubonga nokumdumisa uNkulunkulu. Asibuke incwadi Thessalonians baseThessalonika bokuqala uchapter 5 wakhona from verse 16 kuya ku18 wakhona. Ufundeka kanje, thokozani njalo nikhuleke ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ngiyayibona lento bazalwane. Uma uPaul ebhalela abazalwane baseThessalonika uthi abathokozo njalo bakhuleke bengaphezi. Uthi kukho konke bongani uNkulunkulu ngoba kuyintando yakhe ukuthi abongwe kuKristu ngani. Bongani uNkulunkulu ezintweni zonke esuke sicelile. Because in this case sikhuluma ngoNkulunkulu oyiphendulayo inthandazo. Kukona konke mbongo uNkulunkulu noma uphendulile inthandazo wakho noma ngathi wamncane kangakanani usanejuthi yokubonga. Sonke ke simelwe ukuthi sihlole ukuthi ngabe siyambonga ngokwanele uNkulunkulu noma siyamroba. Noma sithi mayese sibusisile sibe comfortable lapho singafuni ukubuyela kuyena uNkulunkulu siyombonga. Noma make masimbonga ke ngabe simbonga ngempela ngokwanele yini? Ngicathi omunye umbuzo obalekile loyo kumele sibuze wona. Ukuthi ngabe siyenza njengale ndoda yaseSamaria, ibingaye emndenini wayo, ibingaya kunkosikazi wayo, ibingaya kuehlotsheni zayo. Kodwa yabona kubalekile ukuthi bengihleli ngaphandle ngathandaza inkosi yangizwa, kumele ngibuyele kuyena lo muntu ongisizile. Ayoyilahla. Ngabe nathi siyayilahla ngokwanele yini uma inkosi sisibusisile? Ngabe siyilahla ngalendlela esuke siyilahla ngayo masadinga na? Ngoba masidinga senza noma yini. Ukumbona umuntu odingayo usho noma yini, wenza noma yini. Ngoba kusuke kunesidinga suke naso ngaleso sikhathi. Neda ayithole lonto. Akasekho. Akasabona nangokhalo lo muntu loyo. Yila ubona khona ukuthi vele inhloso yakhe bengasikona ukuthi asizakala ukuze azobuya azodumisa uNkulunkulu. Ukusizakala kwalo muntu bekwi-interest yakhe nje kuphela kube njalo. Ingakho ke noNkulunkulu esikhumbuza namhlanje ukuthi asimbonge. Njoba sezizwile nje ukuthi muhle kangakanani,
usinika izinto kangakanani, usinakekela kangakanani, uyaqinisekisa ukuthi usuku nosuku silala sidlile, ufanele ukubonga lo muntu bazalwane. Siyavumelana lapho. Ufanele ukubonga lo muntu, hayi kancane, kodwa ufanele ukubonga ukuthi nathi silahle sithi Nkosi ngalokho osukwenzile nangobuhle osusinike bona siyabonga. Ayibonge Nkosi. Namhlanje kulesi isikhathi esiphila kusona baningi nabangakholwa bayeza enkosini. Uzocela umfundisi ufuna umkhuleko umsebenzi akakholwa. Uze enkosini emfundisi cela ngibeke izandla noma ningikhulekele ngithola umsebenzi. Bakhuleka abafundisi noma engakholwe njalo ngeke simncishe umthandazo. Sithandaze abaleke lo muntu. Thina suke sinethemba ukuthi uma sithandazela lento ayidingayo hlezi inkosi izowuzuza umphefumulo wakhe abuya azobonga. Angabuyi. Afika umzalwane ekholo kwangempela esindisiwe. Ahlala isikhashana ngoba manje kusanesidinga naso sikhuleke sinxusa inkosi ibusise inkosi iphe ngoba uNkulunkulu ophayo. Ahamba umzalwane. Ma usuyalandela ngathi akasakholwa kakholwa lento ayefuna useyitholile useyisebenzisa kwezinye indawo alisalilethu udumo uNkulunkulu akasezanga nokuzobonga. Abe khona umzalwane aphulukiswe esonweni angafuni ukuyibonga inkosi. Awukazi umuzwe umzalwane eza mhlambe noma ezoshare nabanye abathandazisi ababecela ukuthi bamthandazise ukuthi inkosi singiphulukisile kulesa sono sengiset free. Ngiyayibonga inkosi ngani bazalwane ukuthi ningithandazisile. Nathi ke bazalwane intshumayelo yami isho njalo namhlanje. Asiba bazalwane abafunda ukubonga. Njoba sesazi ukuthi uNkulunkulu muhle uyathanda ukusipha izinto, uyada futhi nokusibusisa noma ingayiphi indlela, kodwa nathi sinejuthi yokuthi kumele sibe abantu abanjani ababongayo. Ukubonga ke bazalwane akusikona ukuthi uyofika uzothula ubufakazi la phambili. Uyayibonga nje inkosi uma usuyibonile into yenzeka. Uthi inkosi ngiyabonga ukuthi lo kade ngikuthandazela usungiphile kona. Neyizolo nto bazalwane. Ngiyazi abanye babizwa kuthoza ngaphambili uzoshaya ubufakazi uthula itestimony. Akusiyonto wrong. Kuyabagqugquzela nabanye abahleli inkosi ebabusisayo abangabongi. Kodwa uyakwazi ukuyibonga inkosi usendlini ubona inkosi yinhle isiphendulile uthi inkosi ngaphandle kwakho bengeke ithole lento. Ngaphandle kwakho lo mkhuleko ubungeke uphendule kwenye indawo. Ayibonga inkosi. Ngalokho bazalwane ngiyayiphetha intshumayelo yami. Ngicela si recap ezintweni ezintathu engithe ngiyibalile bengifuna sibheke la. Ukuthi kumele ngaso sonke isikhathi noma ngathi wasinzima kangakanani sikwazi ukuyocela enkosini. Sibonile lo example la kuLuke kulama verse uverse 13 to 14 na amadoda aseyinkingeni asekhandlekile nalo uchoko lithebhe kubona bayammemeza uJesu ngezikhathi ezinzima. Sabona ukuthi inkosi yaphendula. Iphonto lami lesibili sawubona uverse 15 uthi uJesu bayibonakalisa kompristi bayahlanjululwa as they go. Ma esebuya lo yedwa umSamaria ubuya usezobonga kuNkulunkulu. Ngathi iphonto lami losithathu avoid ukuba bazalwane abangabongi. Laba abawu9 abangabuyanga singabi example yabo uma inkosi isibusisa ngezinto sezizwile. Sibone lapha uverse 17 kuya 18 wakhona. Amen. Ngicela sithandazeke sivale inkonzo yethu.